To Elon Uzulu mawuthi mdivozelwe akasini, she's ruining your reputation. Uzotaxazeka into ngisitela sa discuss indaba yesitela namanje. Hayi silima samfazi kodwa ngesiyani. Silima nje samfazi. Silima nje samfazi. She couldn't understand ukuthi ushadeni nanokuthi yini kanti umshado. Sasazobe begonene la. Be happy. Vele kwemanje mhlambe ba right. Egcineni thina sizombuka ezisilima somfazi oneka indaba zomuzi wakhe. Nekelizwe lonke ubulalani ireputation yendoda yakhe, le ndoda emondlayo. Mina ngithi sothi Le ndoda emvulela izinto empilweni. Umshado nezingane, ubulala ikusasa lezingane zakhe lo dodi. Stupid woman. Stupid woman. Azange azacabange. mina ngithi sothini ngamakorekwe. Babona laba bahambe. Kodwa nje manje ngisathila nalomfazi ongena. Sihlekeni mabhedi. Ayakana ngqondo da lo mfazi ayakana ngqondo. Kama yisela nje stupid queen ebhedayo. Akana ngqondo. Akacabanganga. Azoba right kodwa. Uwakha kanjani umuzi without letting your man know? How do you do that? That's being disrespectful. Uyakwazi ukucela ukuye sonke nawe ukwazi ukucela ukwakha ukwakhela indlu. You're a queen. You're not supposed to be doing anything. Uyenzelwa izinto, you just ask your man and he sends an order. When uzofuna ukuba independent in a royal house umfazi udakiwe. Kodwa phela gaza akayenza ngetraining. Ayi udinga Why training? Ingoba uma buye emendweni. Ingoba uma buye emendweni. Why because Hayi suka isilima bamyalanga kahle. Queen guys. But if you're a kanti what is a queen kanti eyazangidini imfazi. Because phela listens to Elon because phela ngicela ukuqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha inqomo wedwa. Uma uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe nje ke ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe maphi ushadile. Uhamba ulinga ifubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu odume njengoNdlunkulu. Culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango yabona asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile kodwa le ndoda ine cry ukuphuza kwayo kune cry. uNdlunkulu akekho innocent, ngifuna ukunitshela lokho, akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sigenela lokho. Ibehavior yakhe sonke siyayazi, uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma, anginayo nje video mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala kwanengxabano sekungene yena ubayede nje ukungena kwakhe uNdlunkulu nomzamo akubanga nepeace. So mayingena wafuna ukuba relevant ebe umuntu ohlangana yabona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda indoda ingazi. Wrong uNdlunkulu. Lokho we cannot defend. But inkosi hayi man of approach kushayile baba. Hayi ngeke. Ngeke angiyazi into enjeyana. Yabona nje angazi sizothini ebafaneni sibakhulisayo ngenxa yebehavior yakho. Angazi sizothini. I do not know sizothini. Masikhulisa vele we are fighting la ku social media amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudime kanjani asikwazi ukuyidefenda le.
and asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa yebeliever yakho. noma ngabe ufebile no ake sithi usiphakamisile isidwaba, let's give her a benefit of the doubt, sithi undindile usiphakamisile isidwaba, but ukumthuka ngaphansi kweziketi kanina, ukumthuka ngaphansi kweziketi kanina go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba, uyanuka yo. Mdlula mithi ngeke umuntu osebukhosini ngeke baba, ngeke ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in a wrong end. The reason why irekhode lento le uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupikekile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fana shade nje indoda normal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is. If you compare lo mama nalo mfazi waseSwatini, umcompare nalo mfazi uNdlunkulu wethu, naye it's total nalo waseSwatini lo waseBank, these 4 characters, it's more comparisha uNomzamo uMdolomba na these 3, it's 4 different characters. Laba bawu-3 baya demonstrate nje ubukhosi, yena kwakufana shade nje indoda common. Ayifanele nathi nje ngoba nje uziqinele, uzithandela i-spotlight, uyakuthanda ukukhuluma, uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfoza, kodwa wamkhethemazi ukuthi unabantwana, wamkhethemazi ukuthi uzele, and uthe shada vele washada sesimjaja ngoba vele kaZulu akashada umuntu osezele kwenye indoda. But as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo, wakhethwa uwe, kwathi noma sekukhuzwa wathi asikiyeke uyamthanda, uthandwa nguwe. Sifika kanjani lana? Hayi ngeke bayede hayi wena wendlovu ngeke. Yabona engigulise kakhulu, yabona le engigulise kakhulu, usumbiza ngeG, usuthi iG lakho usumbiza ngaphansi kweziketi kanina. Awungeke hayi ngeke wena wendlovu ngeke. You cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashadini okwisikhundla sokuba uNdlunkulu, ngoba size samgwinya lo mama, samgwinya sammimilita, sazi ukuthi uzeli ingane ezingekho, sammimilita samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into wena oyithandayo njengenkosi yethu. Sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni? Why uzola amabheklezi akho usebenzisa thina sesizwe? Awamfuni ngobani? Isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni ngobani? Wena wendlovu, wena wendlula mithi, wena wasebukhosini, hayi baba, ikuhlulile approach. Yakuhlula futhi wavele ulo nama-allegations wabekile azwakalayo. Akekho umfazi ongakho umuzi egcekeni lendoda engareportanga. Ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambe lenga ey'fubeni zamanye amadoda. Ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami engareportanga, kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile baba.